Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Gogo Skhotheni uyeza ngohlelo oluthi Gogo Skhotheni oluzoqala kwi-Moja Love 157 ngoJuly 2 ngo-8 ebusuku. Uthi uselindele kuGogo Skhotheni ukugxekwa njengoba ezoveza ngempilo yakhe kumabonakude oyi-television. Intokazi eyisangoma ezakhele igama ngezinto ezithinta ubungoma ezinkundleni zokuxhumana uPatricia odume ngelikaGogo Skhotheni ithi kusekuningi abantu abangakuqondi ngabelaphi bendabuko. Lolu udaba oluvela kwiSolezwe lanamhlanje sizofunda kancane mase siyaphawula-ke ukuthi abantu bathini imibono yabantu ngoba abantu bazohlezi benembono. UGogo Skhotheni uzojoyina izangoma zakuleli ezifana noGogo Maweni naye owesifazane onehlelo olukhombisa ngempilo yobungoma oluthi Izangoma Zodumo obulidlala kuMzansi Magic. Muva nje bayanda osaziwayo abaphumela obala ngobizo lwabo futhi asebe bakhombisa nangempilo yabo nobizo lwabo ku-television okubalwa uBoyti, uDineo Ranaka nomlingisi uLetoya Makhweni. UGogo Skhotheni uthi akukho azokufihla ohlelweni lakhe le-television oluthi Gogo Skhotheni luzoqala ngomhla ka-2 July ngo-8 ebusuku kuMoja Love. Uthi usekulindele ukuthi kukhona abazomgxeka ngazokuveza ngobungema ohlelweni lakhe. Ekhuluma neSolezwe uthi ukuba nohlelo olukhombisa ngempilo yakhe yinto akade eyifuna ngoba uzofundisa abantu ngempilo yobungoma. Abantu bakuleli nabathandi besiteshi iMoja Love ngizobakhombisa ukuthi uhlelo olukhuluma ngempilo yomuntu yinto ekanjani. Iqiniso ngempilo yami yansuku zonke nendlela engenza ngayo izinto ezithinta ubungoma. Ngizokuveza ngeqiniso konke, kusho uGogo Skhotheni. Uthe okunye azokuveza ukuthi wangena kanjani emkhakheni wokwelapha aphila ngawo. Mina ngizoveza ukuthi uma ngifikelwa amadlozi ngisemehlweni abantu konke lokho ngizoveza abantu ukuthi uma idlozi lingiyalela umyalelo ngenze njani. Kusuka ngo-2019 ngangifuna ukubonisa abantu indlela izangoma kumele ziphile ngayo. Mabasondele abantu bazobuka into yamehlo, hhayi eyenziwe ngoba kudonsa ababukeli. Kodwa ngizokwenza into eyenziwe ngeqiniso, kuchaza yena. Uthi wazi kahle ukuthi kukhona abazomgxeka abanye bamehlulele ngezinto ezizovela ohlelweni kodwa akanendaba. Olunye uhlelo oluzoqala kule siteshi ngenyanga ezayo ngoluthi uyajola 99. Ayike senizwile-ke uGogo Skhotheni uyeza nohlelo lakhe i-reality TV show ethi Gogo Skhotheni izoqala ngo-2 July ngo-8 ebusuku kuMoja Love. Yinye-ke into engifuna ukuyiphawula mina ngingakayi kulokho kushiwo abantu. Kunento engiyinake la ku-social media makukhulunywa ngezangoma noma ngenyanga. Kodwa lana-ke ngoba sekuvelile ukuthi uGogo Skhotheni uyisangoma, ngizothi-ke ngiyaphawula umbono wami ngesangoma noma ngezangoma noma ngobungoma. Ikhona lento yokuthi ma abantu bebeka imbono kube sengathi into yobungoma iyafana. Ngizothi-ke ayifani into engiyicabangayo noma umbono wami. Ngikusholani lokhu? Yingoba lo oyisangoma noma ubungoma noma onesiphiwo kusuke kuyisiphiwo esivela kubantu bakubo. Manje siyazi ukuthi imizi ayifani, amakhaya ayafani. Omunye uzophiwa umkhulu ahamba naye noma ugogo ohamba naye ngoba kuyashiwo ukuthi uma uyisangoma uyalawulwa. Ngihlele ngizwa kushiwo njalo. Kodwa-ke kuthiwa kune-training ekhona le esesizwe ngaye, kuyaqeqeshwa khona abantu befundiswe mase-ke kuba-ke nento efana ne-graduation ukuthi-ke sewu-ready. Kodwa manje noma ungakwenza konke lokho, indlela engibona ngayo ngicela ngizwisise. Noma ungakwenza lokho, isiphiwo esakini, wena uphethe umndeni wakini. Kungenzeka ukuthi vele owakini umndeni kwakuwumndeni wenhlahla noma kwakuwumndeni womnotho. Kutholakala ukuthi esinye isangoma si-rich
or esinye isangoma sicebile mase abantu beba nezinkulumo bethi hey sake saceba lesangoma kanjani kanjani kanti into yakubo. Lona omunye uthola ukuthi vele ikhaya lakubo nje kwakuyikhaya elingenakho ukuthula eliney'nkinga ey'ningi kuney'nxushunxushu mase kuba njalo. Nanokuthi-ke ukuphathiswa nizophathiswa phela ngendlela engafani. Kodwa-ke hhayi ukuthi ngivalela ngaphansi lento yokuthi abantu bazoba nemibono yokuthi ayi phela uma uyisangoma kubuke ukuthi nokuthi, uma uyisangoma yenza kanje. Mase kuthi-ke makuziwa kwinto yokusebenza, ukusebenza noma ngabe yiluphi uhlobo lokusebenza, ngeke lingabi khona iphutha, angeke engabi khona amaphutha. Nobizo futhi kanjalo, ukuthi nje umuntu abone into efanele ukuthi ilungiswe ngoba iphutha ngokuthi liyabonakala mase liyalungiswa. Sihlezi sizwe ukuthi bakhona abaprofethi bamanga, bakhona abafundisi bamanga, okusho ukuthi nezangoma zamanga zikhona, ney'nyanga zamanga zikhona. Kulokhu kokunye okubekwa abantu ukuthi-ke ebungomeni kunje mina ngabe sengiqamba amanga-ke mase ngiya lapho ngoba cha angazi-ke kulezi esuke sey'shiwo abantu abazaziyo ezisho ukuthi hhayi u-2 awuwenzi, wenza la 1 2 3 4 5 u-6 awufiki, angizazi-ke lezo. Kodwa mase ngibuka nje into ye-gift noma isiphiwo, asizuphiwa into efanayo noma asizuphathiswa into efanayo. Even imisebenzi nje le ejwayelekile kuye kwenzeke uthole ukuthi othisha abawu-4 bonke bafundisa i-subject efanayo kodwa kuthiwe hey ubani uyayishaya inani, uyabona? Kusuke kuyinto umunye asuke ephiwe yona. Uthola ukuthi bafundisa nje i-subject efanayo, basebenzisa iy'ncwadi ey'fanayo, kodwa makuthiwe kunikezwa bani, iy'ngane y'hamba yizwile, uyabo? Suke sekuhamba nesiphiwo. Nakhona-ke la ebungomeni noma ukuba isangoma, ngoba uphiwe abantu bakubo, kungenzeka ukuthi abantu bakubo vele babephiwe inhlahla noma umnotho noma ukuphila kahle. Kwenzeke ukuthi kulona omunye abantu bakubo babevele bengabantu abanomona, abantu nje ababengakuthandi ukuthula, uthole ukuthi naye-ke uzohamba ngalowo moya lowo. Omunye mhlawumpe engasheshi ebona ukuthi hayibo, yazi ikhona into engahambi kahle, ngiyisangoma kodwa kukhona la okushoda khona. Kanti vele le emuva kwakuvele kukhona iy'nkinga, nawe-ke sowuthwele iy'nkinga zabo. Kodwa-ke bengazile ukuzochaza indaba yezangoma lana nobizo nani. Bengisho nje ukubuka kwami ukuthi ngempela ma sithatha ngokuthi isiphiwo, usiphiwo ubani? Uma-ke niphiwe abantu abangafani, yini phona ifuna ukuthi kufane? Ngoba phela ngenzeka ukuthi laba abakho bakulawula ngendlela yabo, ngale kamakhelwane balawulwa ngendlela yakhona. Nje nasemakhaya sikhuliswa abazali, omunye umzali uzoba nemithetho enje isebenze kwakhe esho ukuthi la kwami kwenziwa lokhu. Uthi uyangale kamakhelwane ufike kwenziwe ezinye izinto mase uyabuka ukuthi izinto zakhona azifani nezakini. Yikho-ke ngeke ngibuze ukuthi uma abantu sebegxekana noma zona izangoma ziyaxabana ku-social media, aveke zilwa ku-social media, nami ngize ngiyibuza ukuthi manje sekubangwani senibangani, nibangani? Ngoba phela mina ngiyazi ukuthi into engenza ukuthi nje namanje iy'nyanga ziyalwa, angazi ukuthi zibangani, angazi. Angifuni futhi uyihleba le ngoba ngizosuke ngihleke-ke, kanti angifuni ukuthi ngihleke, bengifuna nje ukucacisa lokhu ukuthi into engike nginako ukuthi uma kunesiphiwo, isiphiwo asizufana. Ngisho ngabe kuyini into ewumsebenzi, kuyenzeka ukuthi nenze umsebenzi owodwa niba u-5 kodwa kube khona oyedwa o-excelayo, nibe nihlala naye everyday, ubuke ukuthi hayibo
kanti yena wenza ngani? Uthi uyabuka phela izandla zenu ziyafana noma ngabe umsebenzi wezandla. Ubona ukuthi izandla zenu ziyafana, nenza into eyodwa kodwa yakhe nje uzovele ephume eceleni enishaya amakhanda. Ngibona ukuthi nangapha-ke kuziphiwo kwizangoma ney'nyanga kunjalo ngoba uzozwa kuthiwe ubani nje waya kuye, hawu into zakho zizoqonda. Hayibo, njalo anginithumeli ukuthi nihambe niyodlisa obhuti, nihambe niyodlisa iy'ntombi. Anginithumeli leyo nto leyo, angifaki lowo moya. Ngiyanichazela nje ukuthi izinto ezuke y'shiwo. Uzwe kuthiwa hayibo, lo uyabasiza abantu abanje. Kufike komunye akayazi leyo nto, yabo, akufani.